ngike ngathi ake ngithatha ama-dancers ami sizohlala nje la olwandle sizoyixoxela nje ngey'nkinga lezi ey'khona engiyibonayo. Angiyena umuntu ojwayele ukuba ne-team isikhathi esiningi. Nginilethela ukuthi sihlale sixoxe ngoba ngiyabona ukuthi i-team spirit ayikho right. Zikhona izinto ey'hlakazekile. So isona sikhathi-ke lesi engisivulayo. Wena bhuti ndawo mawuthi uthatha ukubheka nje sekuningi ukungezwano sekuhlezi kukhona ngaso sonke isikhathi. Mina ngumuntu ofike ngamumvana-ke ekugcineni le group yakho. Kodwa ngithe ngiyabheka mengisakude i-team yakho imbethe isikhumba semvu. Kumina bonke bayefana. Behluke ngalezi zinto kodwa umuntu nomuntu une-effort yakhe ayifakayo. Mina ngicabanga ukuthi inkinga la iqale khona iqale kuwena Mtimandi. Wabeka uShozi umuntu omazi kahle ukuthi naye umuntu obuya ngayiphathi kahle, wambeka wamenza ukuthi abe kube uyena osiphatha i-rehearsal. uShozi yafika ebuyele emsebenzini wakhe lo awenzayo, afika sibone ukuthi simile silinda ukurehearse, aphuma ahambe. Imake nhla. Mina mangifica abantu bevele bemile, yini mina kumele ngiyende isikhathi se-rehearsal sesishayile. Wena ngithi umphathi wena. Nimeleni? Umphathi we-rehearsal wena indaba. Futhi mina mangingekho mina ngeke izihambe lo rehearsal. Futhi ngeke ihambe. Hayi ngiyakuzwa. Manini, inkinga engiyibonayo ukuthi sinayo kakhulu la. Ikhona le ndawana yokungahloniphani. Uma sithi akekho umuntu engathi umphathi. Uma ngikhumbula abaningi bafike la and yonke into bayifunde la. Nginovalo futhi ngiphatheke kambi. Into engingayithandi ukuthi ehlangene ne-rehearsal khona abantu abakwaziyo omunye umuntu ukuthi kube ngathi akwenzanga la ngalutho. Kodwa lapho kusuke kwenze khona mina kube indaba enkulu engikwaziyo nje. Angikuthandi lokho. Angisho ukuthi kumele ngingasolwa kodwa kahle. Bawuthi kahle usuke ufuna sincenge mhlawumbe. Njengabanye. So mina ufuna ngibukele izinto, ngibuka iside leli le story, ngibukele iside le story bese ngibheka iqiniso.